yo, what's popping? It's your boy Ndu, basulangazana udlangamandla malandela intombi sinseke noma ingena mali. Umfana ongaphuzi noma uphuzu lwantu uqobo nguwe umfula ithelela khona. Ndayami. Ugrand. Sure fit. Umoja. Hayi ngimnandi. Tsene ngathi uyasaba nje. Phela kusiyona i-vibe yami phela le yabantu. Bese ngesonto ukhuluma namachera amangaki? Angisiyona leyo type eshela kakhulu yabamba. Maybe bafu. Abantu baseklasini fit yabamba. Abantu baseklasini. Okay, awusabi kodwa intombi. Relax. Ngisho ukuthi ngiyasaba. Okay, asibone ke. Kodwa nje ngiba nama-nerves yabamba. Okay, bese uxoxe bese. Ubaka mikam. Lien. Okay, Lien bese xozelana bese. Nika lami somezo share mic naye ngibone ukuthi ukhukha kanjani bese yabo? Sure. Yapi. Ngiyongama mina ne. For sure yangazi uThabethe. Ukubona. Manje mathiwa yangrate out of 10 rate ba. 1.1. Awukho serious. Seriously. Yini eshodala kumele ukuthi ngithole u-1.1. Nani? Unike. Lumela. Nje like awunginiki lokhaya. Offended ngempela. Kodwa noma kuthiwa ngu-1.1 sangayitholi happy. I guess. You guess. Ayikho positive leyo nto yazi kudinga ibe yababa. That means no. Lungile hayi angikhali. Sinja yami. Manje bese lokhu inomrate ngobambe size of 10. We 8 bese. Where's another 2? Angazi yazi ikhona leyo two eshoda kodwa ngikwazi ukuthi ngikhiphe uthi yabonakala ukuthi Alright, kodwa umoja naye. Alright. Ngoyi type yakho. Umuntu official ukuthi bampofu kakhulu yabo kuze ukuphuma kancane. Okay, kulungise ngisho yena ukuthi utype yakho. Not exactly. Yabo ukuthi uyashoda yena baba. Okay, mamizi. Uba fit type yakho. No. Damn, it should be a banger. Hey, so I see, catch me on another episode. Bye.